alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kwamukele amaphoyisa amasha uLundi isililo kuminza umfana eDamini kanti ke kubhungwe eyodlamelwa sekhaya eMzingazi. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlane siyakhuleka. Usekela ngqongqoshe wamaphoyisa uShela Pholi eBoyishelo uthi ke amaphoyisa abephothula uqeqesho lwawo namuhla lokungena embuthweni wamaphoyisa kumele enze isiqiniseko sokuthi angene ekhaleni lempi yokulwa nobugebengu kwaZulu Natal. uBoyishelo usho lokhu ngesikhathi ekhuluma neziko lezindaba emcimbini waminyaka yonke wokuthweswa kweziqu amaphoyisa asephothule uhlelo lokuqeqeshelwa umsebenzi esikhungweni ke sokuqeqesha eSolundi. Lamaphoyisa azoba ngoconstable abephethula uqeqesho lwawo lwezinyanga eziyishagalolunye azojutshwa eziteshini zamaphoyisa ezahlukahlukene. Usekela ngqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke uShela Boshiyelo uthi lamaphoyisa azolekelela isifundazwe emzameni yokulwa nobugebengu. We are understaffed. And at least we went to the cabinet, they listened to us. Now they are giving us 10,000. It's not enough because that 10,000, you don't talk about people who retire and also the ones who leave and get some other jobs. But these ones, we want them to come in and help us. Crime is high in our country. So we want them to train them and be ready so that when they leave here, they're able to go to various police stations, they will give them, and then they help us to deal with the issue of crime. Ungqongqoshe uBoyishelo uncoma amagalelo kaMkhuzu wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal General Nhlanhla Mkhwanazi ngamagalelo akhe okuba sekhaleni lempi yokulwa nobugebengu esifundazweni kwaZulu Natal. Umkhuzu wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi uthi ukuphothula ke kwalamaphoyisa 129 uqeqesho namuhla kuzonikeza amandla embuthweni weSAPS ukulwa nobugebengu ikakhulu ngesikhathi samaholide. Siyabadinga ke siyadinga izandla eziningi siyadinga ozakwethu laba balapha ngaphandle kuyashisa insimbi yashisa sidinga abantu abazosibambisa yona ukuze sikwazi ukuthi silwesana lobugebengu. So ukubona beqeda namhlanje bezosijoyina kakhulu kazi ngalezi insuku lezi zebhizi kuzosiza kakhulu ukuthi sikwazi ukuvikela umphakathi sinabo zakwethu abaningi esibambisana nabo. Kulomcimbi kuphinde wahlonishwa ke namaphoyisa enze kahle isikhathi kuqhubeka kokuqeqesho. Today I got the award for top achiever for academics in SAPS Academy Ulundi. We went through a lot of phases in terms of academics, a lot of papers that we had to study really hard for. I'd like to thank my trainers, especially Warrant Officer Musia, who tried his utmost best to prepare me and get me ready for every paper. Thank my family for motivating me, keeping me going and pushing me to achieve the award. Ezindabeni ze1 KZN TV kube uNkosenhle Mthembu oLundi. Sikhulu isililo emndenini nomfana oneminyaka eyi12 oshona ngemuva kokugwiliza eDanyeni. Lesigameko senzeke endaweni ehlonzwe njengeplazi ingaphandle ke kwaseCoopsville eMgungundlovu kanti kubika ukuthi umufi kanye nabangani bakhe bebeyobhukuda kuleli damu ngeshwa kwavela lo mshompi. Umndeni uthi ke ubaphatha kabi kakhulu ukuza ukuthi kukhona umuntu omdala wakubo ke wenye yezingane owaziyalela ukuba zingasho. Ugogo womfana oshone ngemuva kokubhukuda eDamini ngaseCoopsville uthi wayehambe nabangani bakhe kepha bangabuya kwadlula usuku baqala bamthungatha. Thema bese bebona ukuthi lona akaphumi kwabakhona enye ingane ethi ningabatshela abazali. Ababatshelanga ngempela bazibalala kwavukwa kakusasa umalume wakhe waphindela ngoba kuthiwa ebeyile kayizolo ukuthi yeza ukuthi na ingane njengoba lezi ebehamba nazo zibuyile enakade uphi. Hayi wathanda ukubonisa umfana ngizokushaya manje mawungakhuluma iqiniso. Wagcina sekhulumile umfana ukuthi hayi umkhulu uthe singasho ukuthi usheshile usele ngasedameni. Uthi kwaphuma ingqina kwayiwa kulelo damu. Mabefika bathole nje iskipa ne-tracksuit lakhe le-grey. Babuya lapha ngazi na ngubani wayewafonela amaphoyisa ukuthi batshela amaphoyisa
amaphoyisa afikile, sekukhona inja, sekukhona ubaba umlungu ke bayithola ukuthi hayi isekhona lana emanzini. Abamtholanga kaphandle wamkhipha ke. Ukolane uveze ukudabuka ngomzukulu wakhe. Kuye kwababhlungu kakhulu kum ngoba bengisandosuka ekhaya ngikhuluma naye engitshela ukuthi gogo mawudohosile ngicela nje ungithengele uniform, angifuni ingubo seChristmas. Kanti unxuse usizo ngokungcabiswa ikakhulukazi njengoba engenawo amaphepha ayimvume ukuba kuleli. Ihleli isikhathi eside eSouth Africa but angina ID. Ithe ukushonelwa ngumama nomkhwenyana. Ngabona ukuthi kungcono ngithathe ingane zami ithi mangidohoza ibe siseduze. Ikhansela lithi khona imizamo eyenziwe ukungenelela yize omazisi nezimvume zamaphepha kuba kuleli zingekho. It's difficult to even ubalekeleleke but ikhona indlela esiyesizame ngayo ukuthi sibalekelele ekutheni bafihleke mase kuyisimo esinjengalesi ukuthi khona umuntu oseshonile. Lo mndeni lo walomama lo wesifazane ngithi bakathoda Jane sikwazile ukuthi siyenze incwadi buka le radio ukuthi bakwazi ukuthi balekeleleke ekutheni bakwazi ukuthi bafihle. So nalana-ke kulesimo esenzekile enganeni lekuthiwe ishonile yaminza edamini. Oqala nje sifisa ukusho siyawucela umphakathi ukuthi siyawunxusa. Awupheze ukuthi awuzama ukuthi ulekelele ekutheni izingane zigadeke njengoba izingane ezivalile ezikoleni. Izingane zingakwazi ukuthi zibe uvanzi nje. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseswapho eCobsville ngongondlovu. Umasipala waseMfolozi ubambisene nomnyango kazwelonke kahulumeni iGCIS bavale umkhankaso wezinsuku ezili-16 okulwa nesihlava sokuhlukunyezwa ngokobulili i-gender based violence obaminyaka yonke nokuthi ke bahlanganise umphakathi wasemzingazi bedingide ngalesihlava bephinde beqhamuke nezisombululo ukuthi singaqedwa kanjani. Umnyango weGCIS kanyeke nomasipala waseMfolozi bavaleke umkhankaso we-16 days of activism ebaminyaka yonke ngokuthi ke behlangane nomphakathi wasemzingazi kumasipala waseMfolozi ukuzokhuluma ngodaba lokuhlukumezwa kwabantu besifazane nezingane kanjalo nokuhlukunyezwa ngokobulili phecelezi GBV. Udokotela Bongeka Kwanyana uthi ke benguhulumeni bengakwenza konke ukulwisana lesihlava kodwa kuma bengaxhumane nomphakathi uzikhulumele wona lesihlava angeke siphele. Sithi ke abantu besifazane nezingane maziriporte udlame ukuhlukumezeka ngoba siyazi ukuthi njengamanje nje kuyiwe emaholidini abantwana bavalile bazobevalile abanye bengasayi ekoleni uzothola ukuthi umntwana la bephephela khona bephephela esikoleni uthola ukuthi ekhaya uyahlukumezeka kuzobe kubuyile nabantu abathile besuka komagole endaweni ezahlukahlukene. So sithi ke abazali mabaqaphele njengoba nje kwama holiday. So namhlanje ke sizokhuluma nomphakathi mayelana neGBV sizophinde sizwe nembono yabo ukuthi mhlambe bona babona ukuthi ibangelwa yini iGBV iziphi izinto ezenzakalayo emphakathini ngoba siwuhulumeni mhlambe thina singaqagela ukuthi iGBV ibangelwa yini kepha bona njengabahlali njengomphakathi bayazi ezinye izinto ezenzakalayo. Umbuzo omkhulu uthi ke njengoba unyaka nonyaka kuhlezi kuqhutshwa lemkhankaso ukhona yini umehluko lemkhankaso kefika nawo? Ngasho impela ukuthi yebo ukhona umehluko ngoba uyabona nje ngithe mangifika lana ngahlangabezana nogogo engibuza ukuthi yini lesoyenza namhlanje andibona beogogo badingeka laphi kulento mangabe sithi uGBV. Ngase ngamchazela ugogo ngoba kunento abantu abadala abanye abanga understand ukuthi kwanani nabo beyabantu abadala bayahlukumezeka behlukumezwa abazukulu babo bahlukumezwe izingane zabo zibaphuca amakhadi. So mangabe uthi GBV umuntu omdala uyenga understand kanti mangabe sithola le platform ukuthi beze bezozwa bazokwazi ukuthi kumele ba report uma ngabe bese behlukumezekile baza ama structures akhona within endaweni yabo. Njengoba le ndawo iyindawo yakheleke kakhulu imiqasho ukugcwala ke kwabantu abasuka ezindaweni ezahlukene kungezinye ke zezinto ezinomthelela ekukhuleni ke kwalesihlava. Ikhansela la kule ndawo lithi ke lokhu kudinga ukuba ke kubanjiswane phakathi komphakathi kwezinduna amakhansela
ama-wardrooms. Khona izinto esibonayo ezenzekalayo ezinye njengoba sikhuluma ngayo imqasho obugebengu ingathi singasebenzisana nemikhandlu yeinduna imikhandlu yama-war-room kube nje sibe nakho ukubambisana kakhulukazi nje imikhandlu yeinduna nayo imikhandlu yethu singomasipala asingaqhelelani. Kukhona ezinye zezinto masikhuluma ngeindaba zemqasho thina singamakhansela singeke sikwazi ukulwa nazo, but imikhandlu yeinduna sibambisene namaphoyisa mhlambe khona esingakwenza lapho. Lezi izindaba zo-1 KZN TV ngengosamgeliswe Ngqulunga ngisemzingazi. Ake sihlabene nalo ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi ke usanda kusibukela nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwamukele amaphoyisa amasha uLundi isililo kuminza umfana eDamini kanti ke kubhungwe eyodlame lwasekhaya eMzingazi. Ukhuthazwe abesilisa ukuba bangasabi uphumelo bala ngokuhlukumezeka ababhekana nakho nokusukuma bafuna usizo ukugwema ukuzibandakanya kwizenzo zokuhlukumeza noma ke okwaluphi uhlobo. Lokhu kuvele ngesikhathi iqhubeka uhlelo lweCulling Black Label lokhuza isihlava sokuhlukumeza ngokobulili #NoExcuse obelibanjelwe eThekwini. Kuncane kakhulu okwenziwayo ukulekelela abesilisa abayisiqala zokuhlukunyezwa. Lawa ngamazwi kwaye umdlali weqembu lebhola iKaizer Chiefs uBernard Parker noseyinxusa lomkhankaso weCulling Black Label wokukhuza isihlava sodlame lwezobulili. It is a scary statistic, you know, that after every minute, after every 60 seconds, you know, every minute, it is very scary that we have got such numbers and statistics in South Africa, and that is a big concern because our women and children definitely do not deserve such, or do not such is not needed. Firstly, with the boy child, girl child, they are the future, and we cannot raise our children by through abuse. Also, not a lot has been done. We need to try and work more in terms of finding the root causes of the abuse, you know, from both sides, men and women. If we can get to the root cause, you know, I think it would be it would be a little bit easier, or it would be a little bit more better in terms of saving a lot more. uParker kanye nowayengumdlali weOrlando Pirates uHappy Jele abangamanxusa omkhankaso walenkampani #NoExcuse babe yingxenye yesigcawu sokubhunga kabanzi ngezinto eziholela kwizenzo zokuhlukumeza, ukwahlukahlukana kwazo, izinyathelo ezingathathwa kanye nokubaluleka kweqhaza lowesilisa ukuqeda lesihlava. uJele udalule ukuthi osaziwayo banalo iqhaza abalibambile ukubhebhethekisa lesihlava esingalungile. They've got their role model, and their role model they have in their society, in their neighborhoods, and those neighborhoods are the people that hit their men, their women, and they think they are a better person, and sometimes it's not right. I feel as a society or as men, we need to change that scenario by doing the right things. Show the young kids that to be a role model, you need to be responsible in some of the things. You don't hit the woman. You don't do wrong things to the woman, because at the end of the day, women are the ones that take care of us. Let's be honest, they take care of us at home. You know, if we abuse those people, we're not gonna be okay. I always tell people that a better man is because of the woman. Izibalo ezishaqqisayo zakamuva ziveza ukuthi ke iningi labesifazane ababulawayo kuleli babulawa abantu abasondelene nabo okungaba yizinqinimathe, umakhelwane noma ke izihlobo. AbeCulling bathi ke kubhlungu kwazi ukuthi ke abenza izenzo zodlame kungenzeka kube ama client abo, ngakho babone kufanele ukubamba iqhaza
ukwakhuthaza ukuba ke aziqhalanise nalezi zenzo. I-abuse akuyona nje into yokushaya umuntu kuphela. I think iyona into esifuna ukuthi siyazise abantu ukuthi uyakwazi ukum-abuser noma umhlukumeza umuntu ungamshayanga, uyakwazi ukwenza ngamazwi, ukwazi futhi ukwenza ngemali, usebenzisa imali ngendlela yokuthi umcontrole umuntu futhi nangokocansi. Ikakhulukazi lokho sikubona kwabantu abashadile okuyi-abuse esuke siyibona lapho. So amanye kama examples alokho siphinde futhi sikhulume ngokuthi abantu besilisa banamahloni ngokuthi bahambe bayofuna usizo. Ingakho ke senza le course endabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Uhlalo webhodi i-Enterprise iLembe uNkosenhle Mngadi uthi amabhishi nezindawo zokulala zikulungela ukwamukela izivakashi ezivela kwamanye amadolobha njengoba sekuyisikhathi samaholide ukuze zizoshiya umnotho kulesifunda. Umngadi usho lokhu ekhuluma neziko lezindaba ezinkwazi bhishi kwaDukuza. Lolu hlaka lusebenzisana nomasipala bangaphansi kwesifunda iLembe. Ongusihlalo walolu bhodi uthi abangabazi ukuthi ingqalazinda banayo angeke iziphoxe izivakashi zabo. Ngokwengqalazinda seredi njengoba kade esho umeya waseMandeni ukuthi even ama potholes kukhona uhlelo lokuthi kuvala ama potholes liyaqedwa njengamanje wonke ama LMs esinawo which is kwaDukuza iMandeni Indwedwe kanjalo noMaphumulo ukuze abantu bakwazi ukuthi bahambe bebe safe emgwaqeni kodwa futhi bakwazi ukufinyelela eindaweni lezi zokujabula abafisa ukufinyelela kuzona. Nazo zonke ingqalazinda ke ekhona edingakalayo ukuthi abantu bakwazi ukujabula ikhona futhi iredi ilungisiwe yiwo wonke ama local municipalities akhona ngaphansi kweLembe. Abanikazi bezindawo zokulala nabo bathola ithuba lokukhangisa ngeindawo zabo bathi ukuba namabhishi ahlanzekile lesi sifunda kudlala indima enkulu ukuheha izivakashi. I think something that hasn't been made enough mention of is the awarding of blue flag status for our Thompsons Bay Beach and Livedale Beach. And that is a phenomenal opportunity for us, and we should be screaming about it through all the media outlets because it really sets us apart and talks about the quality of our beaches, about the environmental aspect and the health and safety aspect of those beaches. So that's a wonderful win and a very positive message to start the season in. Umngadi uthi abagcini ngokunakeza ukuvakasha kuphela kumanje nama projects amaningi azodala amathuba emisebenzi nazovuleleka kumphakathi ongaphansi kwesifunda iLembe. Sine investment ekhona ka 2 billion ela eThilimena la kwakhiwa khona holiday resort ekuthiwa Club Med. There are only 4 Club Meds in Africa currently. Enye yayo iphethe 2 billion investment of which izoqasha abantu aba close to 800 abazobeqasha kuleyo project. Akuyona yodwa ukhona neApla which is a recycling company ekhona la eMhlali esanda kwakhiwa nayo izothatha abantu aba close to 300 ezobaqasha. Kanjalo neHesto ya expander ixhumane nathi ucela ukuthola indawo engango 20,000 square meters ukuthi ikwazi ukuexpanda khona enye iplant yawo ezoqasha abantu aba 1200. Lo mcimbi ubuhanjelwe umeya wesifunda iLembe uThobani Shando nowaseMandeni uThabani Mdlalose kuTebogo Sibisi wasindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngisezinkwazi kwaDukuza. Intsha engasebenzi ngaphansi kwesizwe sakwaSomopho nesakwaCebekhulu eMpangeni ithola ithuba lokuqeqeshwa ngokwemkhakha eyahlukene ukuze izokwazi ukuzimela isungule namabhizinisi ayo. Ukhansela uZodwa Mkhize wakuWard 32 kuMasipala uMhlathuze uthi lokhu ke kuzosiza kakhulu kwintsha njengoba iningi layo lingaqashiwe kodwa ke lifunde yaze yagogoda. Intsha eyakhele indawo yakwaSomopho eMpangeni ithola ithuba leyingqayizivele lokuqeqeshwa ngokwemkhakha eyahlukene. Lentsha ithi lolu hlelo luzoyisiza kakhulu ekutheni ikwazi ukuzimela kanjalo nasekusunguleni amabhizinisi ayo. Njengoba sazi ke vele ukuthi nje isikhathini samanje umsebenzi ayikho. Lolu hlelo liyasiza. Lusizile ukuthi sikwazi ukuthi siqalele noma sinothi ukuthi sikwazi ukusiqalela sigcine ngokuqalela kuphela amabhizinisi kodwa sikwazi ukumaintain ibhizinisi up until sifike la sifika khona ngoba ngicabanga ukuthi the sky is the limit. Kuningi engikufundile kule training.
kakhulu ngimbulelekile nje emqondweni wami, especially when it comes to i-business yabo nangempilo ke nje in general. Ikhansela kwa32 eMhlathuze ukhansela uZodwa Mkhize uthi iningi lentsha lifundile lagogoda kodwa amathuba omsebenzi awekho kanti ingakho behlele lolu hlelo. Kanjalo nokuyena obeqeqesha lentsha uyachaza ngebikufunda. Ngibese ngibheka ke emphakathini ukuthi ngibona izingane eziningi zihleze emakhaya, ezinye zinabo matric, ezinye seyibuya nje emavasithi kodwa akukho ezikwenzakho. Ngibese ngizoxhumana ke nenkosi yala kwaSomopho ukuthi ngiyacela ukuthi bengiphelele ithuba lokuthi ngilekelele umphakathi waSomopho ngokuthi ngibalethele i-training le abazotrainwa kuyona. Ngiphinde ngibalethele nama department azobasiza uma kungukuthi sebetrainiwe. Benza skill development ngaphansi kwama topic la kuno communication skill, kuno world view, kuno vision, kunama goal setting. Lapho suke sibafundisa ukuthi uma ungabe umuntu empilweni fane ube nephupho. Inhlangano isiyasiza elwisana nodlame lwasekhaya idlulisa amazwi okulwisana nesihlava sodlame lwasekhaya. Kakhulukazi abantu abahlukumezekayo omama nezingane. Ukuhlukumezeka ke kobulili kuhlukene khona ukuhlukumezeka kwengqondo, khona ukuhlukumezeka komzimba, khona ukuhlukumezeka komphefumulo, khona ukuhlukumezeka ngokwenkolo yakho, khona ukuhlukumezeka nje ngokocansi. Lentsha ibithweswa iziqu kulomcimbi emva kokuqeqeshwa kulolu hlelo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo emacekane. Ake siphinde sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Sekubingelele sekwamukele ukuthi ke wena usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwamukele amaphoyisa amasha uLundi isililo kuminza umfana eDamini kanti ke kubhungwe eyodlame lwasekhaya eMzingazi. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.68 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-18.56 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-22.56 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,713.15 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube u-$73.52 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Kukhuzwe izingane zabafana ukuthi ziziqhelelanise nezenzo ezingaholela ekushabalaleni kwekusasa lazo. Lokhu ke kwenziwe inhlangano iGen G elwa nesihlava sodlame lobulili endaweni yaseMthwalume ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Ilungu lalenhlangano uThabani Khalala uthi ke badodisa izingane zabafana ukuze zingazitholi sezizibandakanya nodlame lwasekhaya. Labafana ke baphinde bazijabulisa ngokudlala ibhola. Inhlangano iGen G ithi ihambela indawo yaseMthwalume eDingimbiza ukuzama ukunqanda isihlava sodlame lobulili phecelezi GBV. Kanti phakathi kwezindlela abazisebenzisayo bathi ukudodisa izingane zabafana baphinde bakhuthaze ezemidlalo kuzona ukuze zihlale zimatasa ekutheni zizibandakanye nezenzo ezimbi. Sizohlanganisa nje abantu besilisa ikakhulukazi kuzododiswana ngoba njengoba siya kuDisember manje sizoba nenkinga kakhulu mase kuthiwa kunyuka ama-states HIV, STIs, gender based violence nakho konke lokhu okudila nokuthi kuhlukumeza abantu whether besilisa noma besifazane. So ke sithe masenza uhlelo kanjalo sathola ukuthi sizobiza ama-stakeholders adila nazo lezi zinto lezi njengabo match bakhona o right to care abazodila nento zokusoka bakhona. Uma sesizidiscussile zonke lezi zinto after that senza ini ezomphakathi ngokubambisana. That is why sithi asengage nabantu because bayakhala ngokuthi ama-sports awekho. Sacela nala ekhayeni kulomuzo khona la eduze kwala ekhaya kacele ukuthi abasilekelele banikela-ke futhi ngolukhulu uthando. Sacenta iground leli namhlanje ukuthi kuyaphiliseka kuyazo ukudlaliseka abantwana njengoba sibabona bekhona la. Iqhuba uthi kubalekile ukuthi izingane zabafana zifundiseke ngenxa yokuthi emakhaya amaningi abekho baba. Ukubaluleka kokuthi abantu besilisa okanye ingane zabafana zidodiswe kubaluleke ngokuthi kuyiqiniso ngesiliphiki ukuthi imizi eminingi obaba abekho.
amadoda awekho. So uthola ukuthi abafana manje sebehamba bentunta endleleni befuna ukuthi bathole into ezoba isisekelo ezoba sort of ubaba. So uma sihlanganisa labo baba bakhona nabo abantu abasha bayakwazi ukuthi babagqugquzela babakhombisa indlela eyaphambili ukuthi nathi sihleli manje sinabakhosikazi kungenxa yokuthi nokuthi akubangalula ngoba inkulumo eziphumile la kade bekhuluma abantu zibaluleke kakhulu ziyasakha nathi njengabantu abasha ukuthi akuvele kube smooth even nasemathandweni emjolweni nayo yonke into even naseyikoleni ayikho into elula so abantu ikakhulukazi intsha ayingathathi indlela esheshayo. Uthi likhulu iqhaza elingabanjwa umphakathi ukunqanda izingane zabafana ekutheni zizibandakanye nodlame lobulili okanye izenze ezimbi. Iqhaza elingabanjwa umphakathi ekuthenini abantu besilisa ikakhulukazi bagwemeke ezintweni njengokuthi bagcina sebethola izifo nokuthi balimaza abantu ugcina sekuba ama perpetrators ngendlela ekuyiyona. Ukubambisana nokunikeza abantu besilisa ama platforms nokuthi kusupportwe izinto ezenziwa abantu besilisa banikwe nalo ithuba lokuthi bakwazi ukuzikhombisa sikhona siyabantu besilisa siyazi vele ukuthi siyama perpetrators okanye ababhebhezeli bodlame phecelezi gender based violence but njengoba kwenzeka inhlelo kanje bakhombisa kona ukuthi siyafisa ukuthi silekelele kube khona ushintsho esingalenso umphakathi awusondeleke uzoseka abantu njengoba kudlalwa nama tournament kanje akungabe ukuthi kuyaphela namhlanje. Bonke abebehambile lolu hlelo baphinde bathola ithuba lokuhlelelwa izifo ezahlukene. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalumi eDingimbiza. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa ke nokho beziphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe eThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.